Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi sibalo sethu noma ngizokupha isibalo esizosenza. Lana ngiyazi manje ukuthi mhlambe usujwayele ukwenza ama-ratio ebaleni zama algebra. Angikunika isibalo. Sinabafundi abawu-55. Uyabuzwa ukuthi athi ngibe ngibhalela la. Thola i-ratio yabafana namantombazane. Baqale bakunika bathi iwu-4 to 7. Kusho ukuthi abafana bawu-4 kunamantombazane awu-7. Nawu kumbuzo wami awuthi ngikubhalele la phansi. Mangaki amantombazane engidinga ukwagcwalisa noma ngiwafake ukuze i-ratio yethu ibe ngu-1:2. Ase 1:2. Khumbula-ke noma unikwe ibale njengalezi zazele nje ukuthi amamaka amahhala wena nje hlakanipha uvula amehlo ufundisise okuphiwe. Siphiwe ukuthi abafundi bawu-55 nanokuthini naku abafundi abawu-55 nako kunye sikuphiwe ukuthi i-ratio ibiyobani ibu-4:7. Uyabuzwa ukuthi kubalekile futhi ukuthi njengomfundi uyifundisise imibuzo ukuthi kungaki noma bangaki amantombazane omele uwathathe wafake ukuzeni ishintshe i-ratio yakho kube yini 1:2. Kusho ukuthi umfana oyedwa kunamantombazane amabili. Okwamanje abafana abawu-4 kunamantombazane awu-7. Awuthi ngibhale la imininingwane ebalekile mina engiyicoshile. Lo 11 nguthathaphi? Nguthatha bangihlanganisa i-ratio yethu. Ngitheni 4 plus 7 ngathola u-11. Ingakho ke ngibhala ukuthi kubo bonke abafundi uma bewu-11 phakathi kulelo qembu labafundi abawu-11 uyothola abafana abawu-4 uthola amantombazane awu-7. Asiqhubekeke. Ngiyathemba usucoshe konke okubalekile. Asithathe. Siphiwe ukuthi abafundi bawu-55. Sesiyazi ukuthi abafundi uma behlangene uma bewu-11 bhala la 11 iqembu linabafundi abawu-11 ncase. Abafundi babe neqembu bewu-11 phakathi uyothola abafana abawu-4 namantombazane awu-7. Ngeloke ngishintsha imbala hayi. Okusho ukuthi mahlanu lamaqembu abafundi bewu-11 iqembu lelilodwa. Iloke ngikubhalele kona. Ngikuthatha block. Ngikuthatha ekutheni bephelele abafundi bawu-55. Ngakho ngingathatha ngithi 5 njengoba ngikubhalela la 5 times 4 u5 wami ukuthathaphi ekutheni amaqembu wonke awu5. U4 nguthatha ukuthi khona abafana bawu4 kuwo wonke amaqembu. Ngaphunyelwa ukuthini bawu20 abafana. Ngase ngenza njalo namantombazane ngithi 5 times 7 ngakutholani u35. Ngakuthatha ke lokhu ngako sengithi 20/35 ongipha u4/7 vele lo bekade suphiwe ukuthi abafana bewu4 kunamantombazane awu7. Awuthi ngiphinde ngikuthathe futhi lokhu u20 wami over 35 sithole u1/2. Kungani kunjalo? Kungani sibambe lapha ku20 u20 wethu over 35 usibambele 1/2? Sidinga wona 1/2 vele. Ngithi besicela ukuthi singenza njani? U35 plus G wethu usibambise ku40. uG lo naso umeleni umele iqembu
Kuyiqembu siyazi ukuthi kunamaqembu amangaki amahlanu. Ngakho uma sandisa iqembu elinye elilodwa kuzoba khona amanye amantombazane. Ukusipha lokhu sinako 20 boys 40 girls.